Yima mana wo la ngilalela sizokulungisa lokho angifuni ukuzwa lutho ngiblue nation Nkosi yami amaskandi okay mana phela lapha mina lethe nje ilungile angitshela lona mana angitshela lokho uMthandeni ikhipha ama yethu uKhuzani bephesheya usebuyile uzokhiphana vele hawu ngiyasaba ubona ingoma zoyikhipha ke izohlula iGucci competition bakompita ungenhle nakhona side lakho mama ubani ungenhle ungenhle uMthandeni ungenhle singakhuluma sidebate sithi ungenhle mfana inkinga yakhe manje wo manini buka wedobi yabo into ebheda ngoMthandeni ukuthi inhlonipha kanayo ulimi lakhe mengaselungisa ulimi lakhe asikaye Kubalulekile ukuthi mangaba abasebenzi behlangene sikakhulukazi kule misebenzi abakwazi ukuthi bephinde beyihlalele phansi beyikhulumela noma yini abafuna ukuyikhuluma kube ukuthi mhlawumbe basuke bephikisana ngathini njengabasebenzi ke abase Richards Bay bebephikisana ngoMthandeni noKhuzani kodwa ke kubukeke ngazi ukuthi uyedwa abe uyena bemele side laKhuzani ngokulalela kwakho umlalo wami ngizofisa ukuthi ngizuvu lakho noma ama point ekuyona ababekile serious noma kuyiwona ubona ukuthi ngempela lawa abalekile nakuyiwona abawasebenzisile ukuze ke bewine lo omunye abamundeli noma bewine laba abanye abawinile bengizozwa ngamlalo wami mangabuqeda le video ngizokulungeleke njengamanje upress i-subscribe button wenze sure ukuthi uyalike wenze sure ukuthi video ayilinde iziphele bese uyacomment phinde uyashare futhi ukuze nikwazi ukuthi nidiscuss noma nibhekisane ekuyikhona khona ukukhulunywe ngabasebenzi nayi video iyalandela Yima mana wo la ngilalela sizokulungisa lokho angifuni ukuzwa lutho ngiblue nation Nkosi yami amaskandi okay mana phela lapha mina lethe nje ilungile angitshela lona mana angitshela lokho uMthandeni ikhipha ama yethu uKhuzani bephesheya usebuyile uzokhiphana vele hawu ngiyasaba ubona ingoma zoyikhipha ke izohlula iGucci competition bakompita nobani vele besiyethu iskepe asike ku competition iskepe ubani ongakwazi ngiyabonga doba kasi uthini doba ngiyabonga manje bona sazi ukukhuluma ngaMthandeni akaKhuzani khuluma leMthandeni sakazi uMthandeni uKhuzani ucompetition kanjani manje ubani ungedla ukompetha noma yokanzi uKhuzani oshaya to be honest onzima nazo ngoba nakhe usefuna ukubhitha uyoqale uMthandeni ukuthi indlela nanene imdescribe ngayo le nakhona imove amagxatha omhlini wenza imove amagxatha omhlini uKhuzani ukhipha ingoma ifanisa unyaka ngingoma esingayazi nazo-ke wenzani ingoma engaziwa uKhuzani wakho loyo wenzani ngiyokuphendulela mana uyayivotela uKhuzani yayikephi irule ukuthi awukwazi ukuyivotela ngiyokuphendulela Simiso ngiyokuphendulela wanika abantu 100,000 bathi abamvotele ubani ngeke uhlala ungahlonisa ubani uKhuzani ubani omuntu uKhuzani ubani abantu imali alabantu bakhe amagita ngoma akhe abanika 50,000 uthi bamvotele ngeke uhlala ngawini nomuntu evotela ngo50,000 hawu uhlala ngawini bebaholela amagita ngoma akhe asamele abaholela igita ngoma laKhuzani igagasi lalenza iqiniso lamuwinisa umfana omncane ngoba kwakumele vele uwini ubale uThukuzini wawina uThukuzini unyaka ongathukuzini unyaka ongathukuzini awu iParis kamele wini Paris ngiyabona hayi ngicube iParis uthini ngeParis iParis kwamele iParis wenza niyabona nani uma viewers ingakho futhi uthatha lapho yabona amaceliswa iplani neParis uma viewers nani iParis ihamba phambili bafethu iParis idlala uBlack Coffee besheya abantu bayithanda iParis iplani idlala uKhuzani ozex bantwini le phesheya abayathanda iyona vele amehlonisa unyaka vele kuzo zonke iziteshi zokhozi njamanje asekho uKhuzani engekho ngisho ku top 10 uKhuzani ayikho ingoma yakhe engimfaka ku top 10 ngisho kuthiwa kubuyisa ingoma zakudala ayikho ingoma ijela kuphela ukuthi uKhuzani man ingoma inthatha kanjani unyaka inamalokhuzana amaningi nani ubotele kakhulu
umuntu njalo ukuthi uyohlala kanjani umuntu engawini ngizohlala kanjani ngingawini nginqoba 100,000 man uyohlala kanjani ngingawini asibeke kanti ama views unqoba uthenga ama views babala thina so ngiyabonga kumavoti akwenza semsavoti awume Dube usebenza imali Dube manje akusebenzi ngevoti nakhona akubalwa amavoti makuvotwa ungenhle nakhona side lakho mama bakhuluma ubani ongenhle ungenhle umthandeni hit up sesingakhuluma sidibhethe sithi ungenhle umfana inkinga yakhe manje wo manini buka weDube yabo into ebheda ngomthandeni sinhlonipha kanayo ulimi lakhe mangaselonisa ulimi lakhe asasika emfundweni kodwa nje ungenhla kuKhuzani akalungisa ulimi lakhe inhloniphe benenhlonipho uhambiselana nami ngiyabonga thenku ungahambiselana nami fuck off uhambiselana nami ngiyabonga thenku ungahambiselana nami fuck off njengoba labaKhuzani respect kuye fokofuke mangaselungisa ulimi lakhe bonakala ngomzwana nongisangana kufanele umthandeni uzwana akekho ngaphandle kaKhuzani umention ungizwe khona esiphenduka lo bhuti uyazibona ezithola wena ubani usebenza olwandle ubalo lo amtshela nje ngizonzana ubhede la sabumbhede lapho zokuphosela mina ngadlala njengo uKhuzani hayi nami Duba nginqabe lapha la uyabheda usebuye uKhuzani phesheya uzokhipha yipi longela phakathi zabantu abaplana wazonjani emva lokho kuphuma igoji wangena esitolo segugu wazosho sinayi gutsha ngempela hayi lezi ngoma zenu kuluthinga lona okusho umlandeli nje umlandeli abongo bephesheya ungabuthi ubeka uphesheya kuphi wesabelo nanokuthi buka wesabelo bephesheya waswenzani futhi yaphuma ingoma wayilalela phesheya wayilalela phesheya balandela umthandeni ukuthi usebenzile uNkulunkulu wakhe imnandi ngomthandeni vele shepherd lawo nje album akayikhiphi album akayikhiphi awucabanga album sehlangene sebezoyeta eOptambo lapha egoli ilali lale Yabona intenzo umthandeni qala wayeParis uthe mayifika eParis wadla mayinyayinya wasebuya eParis wavela wathi nje angilande nanga uMahu manje wabona ukuthi wenza kabi wathatha imali yetaxi ke manje waya kuphi manje usaya kuphi sho neDubai baba uyodla nje le mali yetaxi imali esokisi esantini kodwa ngoKhuzani sengena kwaGutsha hambe ecothoza kwaGutsha vuma ukuthi umthandeni ungenhle unoKhuzani ukwenhla kwabani ngeke avume lo hayi mina ningixolele kulo mbono mina ningangifaki mina ngeke avume mina nje ningangifaki isikhova nje mina nje nesikhova ngamsana sengifundisa lutho empilweni ngaphandle kokubosha imizi yabantu uKhuzani ukufundisana mphinde ngichazile mphembe ngichaze ufundisana uKhuzani mana uKhuzani okay mana besides kwenza ini nokuthanda ama friends akho nokuthanda ama friends akho nokuthanda nokusebenzisana nabantu ungabaqhaphaza umuntu omsebenzisana naye yini uKhuzani nayo uKhuzani ke man uKhuzani la comparison mina untanayo okay shiya lo uKhuzani unayo inhlonipho kunaleya nje okay mana ke sibungcela ukubuza uKhuzani wayipho evalele abafana obobo emcimbini mabe mbize emcimbini akahloniphi nami ngizomzela ngenakho kanjani ngoba phela umthandeni umcimbi wakhe wammema nawo uKhuzani wathi uKhuzani ngeke ahambe umcimbi wambiza ngani
uKhuzani. Konke ambiza ngawo athi ngeke zawuhamba umcimbi akazi bani. Yini le Ziyakhala manje. Uyathanda Dlala nozakhela neseseke. uyamenya emcimbini uzongena isikhathi esukuthi akafika leso sikhathi afika isikhathi sakhe edakiwe sezomosha hamba nongisi umuntu uyabalethi awukwazi wabalethi 5 times hayi wona ulandeli maskande yabona nje ukulandela khuluma nomuntu ongalandeli ungimeme wena uthi angifike ngo10 nje ngeke ngizwe nawe ngizofika ngo1 wena siyabona kubambisana yona ndlela yokusebenza ngayo kusetshenzwa kanjalo manje Kodwa vele ezemmeme uKhuzani usuke nepurpose thizeni ngoba vele iyagejana. Umthambo usuke mhlasimpe bamnamile nami ngithibele waya Thibele he. uyile abaculi bopiano ubahlulile okabza bogofa umthenini uthi itshovu ngale Bathi kanjani? abamshayi akabashayisi wenza nokubheda lona umuntu engayazi Uthi ngoma hu.